USomlomo wesishayamthetho sikazwelonke uThandi Modise usesivumile isicelo sesiphakamiso seDA sokungabethembi ubuholi bukaMvikeli womphakathi uAdv Busisiwe Mkhwebane. Lesenzo sikaSomlomo siza emva kokuthi iPhalamende lavuma ngoZibandlela ukuthi kubhungwe malungana nokushenxisa inhloko yehhovisi elingelinye kwamqoka kakhulu kulelizwe elaziwa ngokuthi Chapter 9. Ongoti abaqokelwe lo msebenzi kuzobathatha inyanga yonke ukuthi bacwaningisise lesikhalo. Leli thimba kufanele lihlinzeke isishayamthetho sikazwelonke ngombiko waso. uAdv Mkhwebane wasinda ehlandleni lokuqala lalesiphakamiso sokungabethembi ubuholi bakhe ngoba yayingakabiki imithetho yokuthi kuqala uphenyo ngomuntu osehhovisi elifana nelakhe. Lokhu kuza emva kwezinqumo ezimbili zenkantolo ezazichitha uMkhwebane. Kanti abanye bameseka bephikisana nokuthi akhokhe izindleko zalamacala. Kuthe uma iPhalamende selibeka imithetho ethinta izinhloko zezikhungo zikahulumeni ama-Chapter 9 institutions, iDA yabisilivusa-ke lolu daba lokungamethembi uMkhwebane. I-ANC nayo namhlanje ithi ihhovisi elisesigabeni u-Chapter 9 kufanele livikelwe kungabhekiwe ukuthi ngubani oluphethe. uMkhwebane wayesabise ngokuthi uzolibangisa enkantolo ayovimba uhlelo lokungabethembi ubuholi bakhe.